Inkosi nibusise abantu abaha. Inkosi nibusise ingane zami. Hey, thumela ingoma nombombo kanyoko mani. Uyabona ulokhu ubhizi lapha uyidlala wedwa. Akungibona kulenja. Sakubingelele phezu kwamukela umbukele emakhaya kweSimanzonzo sikulethela khona indaba zamaskandi. Siyazi ukuthi amaskandi abaningi bakhiphile sikuphethela amavidiyo abo labe bekhona eSouth Africa yokana bekhangisa wona umculo wabo nabantu bewudlala umculo wabo. Ngaphandle ukuthi ngene kuwo kwamavidiyo amaskandi ake ngidlule kulezi indaba zokuthi kusuka ukukhuluma okukhulu Igcokama elisha linika abantu izibusiso. Uzokhumbula ukuthi emva kokuthi Igcokama elisha likhipha i-album yalo ethi Follow Mani khona enye ingoma ethi Ngiwunyazi lwezulu. Abantu abaningi abanye kakhulaza abangamaNazaretha baphatheke kabi ngale ngoma le bethi Igcokama elisha ngathi seliphuma esandleni manje uma ukuthi selifanisa nenkosi kanjalo. Abantu ke besathukile kanjalo Igcokama elisha liye kubalandeli babe be-workshop libese lenza lilingisa yona inkosi likhipha izibusiso kanje. Ngabe wena emva kokuthi ubuke le video le ngabe wena ubona kuyinto right yini le noma cha wena awuliboni incala ngokuthi Igcokama elisha lilingise inkosi kanje njengoba kuzwakala ukuthi abanye emva kokuthi likhipha isibusiso Igcokama elisha khona abanye abavuma bethi amen. Ngabe wena ubona kuyisenzo esihle ukuthi Igcokama elisha lenze kanje. Inkosi nibusise abantu abaha. Inkosi nibusise ingane zami. Umuthisa. Umuthisa. Yangena inkosi. Inkosi emafa. Umshofu wenkazi. Lasho lakhona Igcokama elisha. Yini bahlina nje uyafutha lobuya. Ifuna njani? Okay. Le kwamgube angixabene nomgube abahla ngizazi ithakazelo zakhona. Ngifuna ukubhonza lona yedwa ngombhofela entabeni. Onjani? Ohambisani? Odilivani? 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 Imfene ma. Sengidlula kuzo ke ama-video azindaba futhi lapho ngikhombisa khona ukuthi abantu bayithasela kanjani ama-album aphumile njengoba sazi ukuthi ama-album aphumile Igcokama elisha uKhuzani ubahuphe inkosi yamagcokama nabanye ke nawo kama-video abantu bethakasela lo ma-album lawo wathokozela kweSimanzonzo izona indaba engithe ngaphathela zona okwamanje sizohlangana futhi ngokuzayo. Siyabonga.
Yeah.